21. Hallelujah. In God we trust. In God we trust. In God we trust. Hallelujah. Verse Samuel chapter number 4, verse number 21. Somebody read for us, please. And she named the child one Kabad, saying, "The glory is departed from Israel, because the ark of God was taken, and because of her father-in-law and her husband." Okay, read that again. And she named the child Kabad, saying, "The glory is departed from Israel, Can you imagine? because the ark of God was taken, and because of her father-in-law and her husband." First Corinthians chapter, Colossians chapter number 1, verse number 27. Can you imagine wethi umntanakho umnikeze igama elithi "The glory has departed"? Inkazimulo ayisekho. Can you imagine? Ingane yakho lena isazokhula, wena uthi inkazimulo ayisekho. Ifika nje ingane emhlabeni soyinikeza igama elibhedayo. Inkazimulo ayisekho. Izoyaphi le ngane? Yabona ukuthi ngeke kusaba right. Colossians 1 verse number 27, somebody read for us. To whom God will make known that what is the riches of the glory of his mystery among the Gentiles, which is Christ in you, the hope of glory. Christ in you, the hope of. So ngale Old Testament sizokuthi kunenkazimulo ayisekho, ngapha ku New Testament sesizokuthi kunenkazimulo ephila ngaphakathi kwakho. Niyangizwa? In the Old Testament, sanibonani. In the Old Testament sizokuthi hayi, inkazimulo ayisenzi njani? Ayisekho. Kodwa ngapha in Colossians chapter number 1 verse number 27 sizokuthi kunenkazimulo ephila ngaphakathi kwakho. And lenkazimulo inegama. Niyangizwa mos? Lenkazimulo inani? And kuthiwa Christ in you is the hope of glory. So we already have Christ in us. We are not praying for him to come to us. We already have Christ in us. Ngathi singakubamba lokho sihambe nakho. We already have Christ in us. So when we have Christ in us, we have the glory of God. When you are a son of Elohim, izolo bengisanifundisa kona, in knowledge imqoka. So now lana sizwa ukuthi asithandazeli inkazimulo ezayo, mama Mabuza, sivele sinayo. We already have the glory. When we have Christ in us, we already have the glory. We are the embodiment of the glory of God. Ukuvela kwethu ukuvela kwenkazimulo kaNkuluNkulu. So umhlaba ubheke thina ukuthi siveze inkazimulo kaNkuluNkulu ngoba yinto esinayo, awuyithole esontweni, wayithola mawamukela uJesu. When Christ became your Lord and your Savior, you came out, or rather, you received the glory of God. Says what? You were never designed as a son of Elohim to merely survive. Because most of the people we have seen in church, they are surviving. Mangabe kwabona abantu abasebenza manje in the middle class, they live from iholo, from the bank to the grocery shop. So ukuthi yonke into abayitholayo bayibamba ingene emlo, ayikho into abayisevayo, ayikho into abayi-investayo. Losothi most people are surviving. But as a son of Elohim, you were not called to just survive. You were called to live and reveal the glory of God. So as a son of Elohim, you were born and architectured to reveal the glory of God, then reconcile realms to God. Wena uhlanganiswa kombuso wasezulwini nalombuso lamhlabeni. That is why I told you the other day, you are multidimensional. Of which now that means when you are in earth, you are walking as a king. But when you are in heaven, you are standing as a priest. Because in heaven, there is only one king. Abekho labantu kodwa ngiyokhuluma nabo. So when you enter the realm of God, he is king. But when you are a priest, but when he sends you upon the earth, you are not just a priest there. On the earth, you are a king because you are supposed to reign on earth. So njengomntana kaNkuluNkulu ke uphethe inkazimulo la ngaphakathi kwakho. When you show glory to the world around you and the people around you, they are bound to bow. power for you. Waveza inkazimulo noma engawubani oduzane nawe nohlangana naye, lowo muntu lo uyokukhothamela. Sizwana ma, we are not ordinary beings. Asinyatheli njengabantu abangena life la mhlabeni. Asihambi nje, we are not maneuvering like mortality or people of this world. Siyahamba sinenkazimulo, singamakhosi. Izulu malibheka wena, alibheki nje umuntu kazana, libheka inkosi. When heaven sees you, it sees a king. That is why everything you say ngomlomo wakho, pretty into eyenzakalayo, lento ishoyo iyafakazeleka. So when you decree a thing, it will be established, not only because you are a son of God, but because you are a king. When heaven sees you, heaven sees a king. And ukhumbule Colossians chapter number 1 verse number 27, makathi sina Kristu la ngaphakathi kwethu, sokuthi siphethe i-mystery la ngaphakathi kwethu. Angels are witnessing what is happening on earth. Prophets wanted to be part of what is happening now on earth. Bantu basemandulo uNkulunkulu bekaba ngaphezulu kwabo, thina uJesu ngaphakathi kwethu. He lives in us, we live in him. Colossians 3 verse number 3, sikuye naye ukithi. We are hidden in Christ. So now that we are in Christ, we carry the glory of God. So when I pray, I'm not praying, I'm revealing the glory of God. When I worship, I'm not just worshiping, I'm revealing the glory of God. When I manifest in ministry and I demonstrate power, I'm revealing the what? The what? In you are hidden codes of the kingdom of God. Ngakho konke okwenzayo kubhalwa phansi wena. Azathi umpostoli Paul, siyincwadi efundekayo, ebhaliwe kodwa efundekayo, because in us are codes of the spirit. Angels are not just ministering spirits around you only, they are there to take notes, because there has never been a generation like our generation. Abekho labantu kodwa ngiyokhuluma nabo. After the death of Christ, kwa-introducewa indlela entsha yokusebenza kwaNkulunkulu. That is why kwathiwa this is the Newer Testament. Now Christ will now live in you. Lesothi nje wena uthi uyagula, ula ngaphakathi kwakho, sokuthi lento until you stay it up angeke ikusebenzele. Until you stay it up, kuyobe ungazuthi awunamandla, kangavalelwe la ngaphakathi kwakho. Every kid mayizalwa, izalwa inepower yokukhuluma until the right time iqala ukukhuluma. Every kid mayizalwa, izalwa inamandla okubona until the time bayivula amehlo, ibone nayo ukuthi iyabona. Every kid izalwa inamandla okuhamba until the right time bese iyaqala iyahamba. Okunye hayi ukuthi kuvaliwe, kulindele isikhathi bese kuyabonakaliswa. But the first dimension you must reveal to the world is the dimension of the glory of God. Le dimension yenkazimulo yaNkulunkulu kumele uyiveze la uhamba khona, ungakaphilisi nje abagulayo, bathi ufuna bezwe noma uvela ukuthi this is a son of Elohim, lona umntana ke kaNkulunkulu, ngoba uveza inkazimulo kaNkulunkulu. Encrypted in you is Elohim himself. UJehova usifihlile la ngaphakathi kwakhe. Ngakho ngitshela abantu onke malanga, angiyena umntana edlozi, ngingumntana kaNkulunkulu. Uphila kimi, nami ngiphila kuye, ngiphilela yena, naye uphila ngami kulo mhlaba. Manginyathela, it's not just me, it's me and my God. It's Christ in me, the hope of glory. Ngivela mina la nendawo khona, bantu bathi abanathemba, ithemba liyobuya ngoba sekuvele mina, uNomathemba othenjwe izulu. Abekho labantu kodwa ngiyokhuluma nabo. Uphethe Jesu, ula ngaphakathi kwakhe. Nawukhala umhlaba kumele ukhalele kuwe. Ngakho bantu beza kuwe, ngakho abantu abagulayo bakhuluma nawe, abanenkinga bakhuluma nawe. Uzohamba utshela abantu, "I don't know why I attract labantu ababhedayo." Is because they see the Christ that is in you. Khona into labantu nomuntu abambonayo la ngaphakathi kwakho. The into kumele uyenzeke is to reveal him each and every day. Siyamveza ubaba, sithi sivuke ekuseni siveza izulu, siveza ubaba. We carry within our spirit the architecture of the mystery that the patriarchs were failing to decode. Labo Abraham. abamnyama ebafisa kuyiveza izwakale kangcono, but thina siyiphethe ke ba laba baprofetha ebebazama ukuhlola into the future bakhulume ngayo, thina siyiphethela ngaphakathi. Angels are yearning to comprehend the mystery that you carry. So you are not just a useless being. You are the tabernacle of the glory of God. You are the tabernacle of the glory of phethu Jehova. Cargo yakho yasezulwini nakuhlezi uvikelekile, fana nemoto yemali lethi wena ukuthi uyivessel yeglory, uvikelekile. Fana nemoto yemali, but uvikelekile ngoba unenkazimulo engangaphakathi kwa. There is no day la uhamba khona ungakasibekelwa amazulu. Izebhayibhela like ncwadi lePsalms 139, ungizungezile ngaphambili nangasemuva, uthi ngingabalela ngephi? Ngoba noma ngeke umnyamela uyatholakala, abekho labantu, kodwa ngiyokhuluma nabo. That is why I always tell people now, asithinteki, hayi ngoba sithinta izinto zomhlaba, ingabo sibambelele kuye, naye ubambe thina, in the name of You see that place? So we embody hidden realities. Glory to Jesus. So okunye kushintwa yithi. If you don't see change, you are the one who's supposed to make sure there is change in the place. If nawufika endaweni awuyiboni lento, khona into oyifunayo, khona into eshodayo, awulindele ukuthi ize nomunye, ulethwe izulu lapho ukuletha lento eshodayo. You carry hidden realities in you. You manifest the invisible in the visible world. Awuvela khona bantu abangakubona, wena uyakuveza kuze kubonakale. Babaswela impendulo, siza ney'mpendulo. Babaswela umthandazo, siza nomthandazo. Babaswela amandla, siza namandla. Babaswela iprophecy, siza neprophet. We are from above, in the name of You see that place? So the kingdom of heaven finds expression in you. Ikhona kuziveza, is express, is display ngawe. Konke okwenzeka empilweni yakho, kuhamba uzitshele noma uhlele endlini ukuthi akusi okwenziwa abathakathi. Izulu lifuna ukuzambula ngempilo yakho. You are the canvas heaven use to display i-art yokusebenza kwakho. So izulu ilalidweba khona, izulu ilalisiveza khona, noma kwenzeke kusena, noma akwenzeke mina, but you reveal the mystery of God. You unveil the mystery of God. You enforce the glory of God. Noma ngangenzani, kwenza uNkulunkulu la, in the name of We are not waiting for the glory. I know abanye balindele inkazimulo. Yabona masihlabela le ngoma ethi inkazimulo yakhe igcwele amazulu nomhlaba. Nasithi nomhlaba, yithi lapho. Basithi inkazimulo kaNkulunkulu igcwele amazulu bese igcwele nomhlaba. Thina silenkazimulo yakhe lamhlabeni. When he looks at the earth, abona umntwana who is the son of Elohim, osindisiwe, ozelwe kabusha. Izulu lisibona lona. We represent heaven on earth. Siveza uNkulunkulu kulomhlaba, simele uNkulunkulu kulomhlaba, in the name of sibakaNkulunkulu kulomhlaba. Kwavela thina, uvelile nobaba, ngakho basisonda kangaka, ngakho-ke balwa nathi kangaka, ngakho babelokhu basihleba kangaka, ngakho basihlasela kangaka, ngoba bafisa kuba yilento esiyiyo, kodwa angeke, in the name of Colossians 1 verse number 20. Somebody read for us, ngoba abanye ngeke basizwe. Funda. Thank you, Father. Verse number 20. Colossians 1 verse number 20. Iyaloda le ndaba. Cela hard copy, isaloda ifone manje. Oh, good Lord, help us here. Colossians 1 verse number 20. Funda. Adreta kabala tuna haseliyato. You are agents of reconciliation. Kubuyisana komhlaba noNkulunkulu, yithi abaadvocatelayo, yithi abakulwelayo ukuhlanganiswa komhlaba noNkulunkulu, yithi abakwenzayo. Thina senza lento leyo ukuthi yenzeke. Thina simakisha sure ukuthi mangabe kuthiwa iphola imkanulile uNkulunkulu, simakisha sure ukuthi iphola iyakwazi ukubuyisana noNkulunkulu. Makuthiwa impumalanga. Seliqalulile uNkulunkulu, sekwenzeka izinto ezesabeka. Yithi labo ekumele sime esikhaleni sithi mpumalanga, mpumalanga, senimqanulile uNkulunkulu. Sibatshela bamqanule ngani, bamqanule nini, bamqanule kanjani, bese sibuya nesisombululo ukuthi bangenza kanjani ukubuyiselana noNkulunkulu. We are agents of reconciliation. Sibojona besithatha bethu laba, sibojona besikhathi. Inhlamba zoba khona, kodwa siyobe sibahlanganisa noNkulunkulu. Abahlaselako bayohlasela, kodwa siyobe sibahlanganisa for And having made peace through the blood, Through the what? The peace was made through the what? Qhubeka. By him to reconcile all things unto him. To reconcile all. Kwashuba ke manje. Sons of Elohim only know that they are only responsible for souls to reconcile with God. That's poor. You have to be deeper than that. That's shallow. You have to be deeper than that. When God said that He reconciles, He said He reconciled all things, not just souls. Mama Mabuza, all things, which means now systems are at place, economies are at place, territories are at place, families are at place, governments and principalities, they must be reconciled with God. You see, we have spent years as the church focusing on souls alone. That is why our churches are packed, but our livelihoods and our lives are a mess. We have souls in church, but gangsters on the streets. Why? Because we have not reconciled our governments with God, our families with God. We have just focused on one soul, whereas lento inkulu yiningi lena. It extends to systems, to territories, to economies. Angazi ubaba ugqoba abantu namhlanje, but kunamafutha ehlela ezulwini. You are about to reconcile systems, territories, governments, people are of power, people in power basazobuyisana noNkulunkulu in the name of. Sokuthi ngizama ukuthi from today going forward, you are going to be a bridge. You are going to be a bridge between broken realms. You are going to be a bridge. Ayabekho laba. You are going to be a bridge. When uyohlanganisa uNkulunkulu ahlangane naloko akufunayo, awungethwale Jehova. Nasoke isiphambano sakho, nasoke isiphambano sakho. Ngeke umthetho awunamsebenza. You are a bridge. Mangibona unyawupesa, ngimhlanganise noNkulunkulu. Mangibona isidakwa, ngisihlanganise noNkulunkulu. Mangibona inyanga, ngihlanganise noNkulunkulu. Akakhe ngiyomyeka, konke ngikuhlanganisa no. Wherever there is chaos, I show up. I present heaven. Wherever there are crises, I show up. I present Christ. Wherever there are problems, I show up. I resemble Christ. I present Christ. I drive people towards their purpose. Bantu baphuma endleleni, bayokhipha nathi endleleni. The devil is a liar. Angazi kubanjwe bani, kodwa sibabuyisela endaweni yabo. In the name of as a king upon this earth, njengenkosi kulomhlaba, kumele uvuke ekuseni umemezele. Wake up in the morning, declare deliverance, declare power, declare direction, declare discernment, declare. Kuyamenyezelwa kulomhlaba. Iy'nyanga zivuka ebusuku, shaya igubha bese ziyamemeza. Bazalwane kumele bavuke bese bamemezela. Amadoda awubuyisane noNkulunkulu, bantwana bawubuyisane noNkulunkulu. In the name of, I prophesy restoration. Anandaba kufephi, kufeni, I prophesy restoration. Angazi ulahlekelwe yini, but I prophesy restored, restored in the name of. In the book of Revelations, the Bible says, "I have made you," He has made us kings and priests. So as a king, I am on earth. As a priest, I'm in heaven. As a king, I am on earth. I legislate. I govern territories. I bring in the right systems. I bring in the right words. I bring in the right stuff as a king on earth. But as I enter heaven, when I pray, I intercede for others. So mangena ke, angisangeni ngiyi-one. I'm like Joseph now. I say my family cannot be hungry when I'm here. My family cannot be lost. God. When I am here, they will find God. They will be led by God. They will be saved by God. In the name of ngeke bahlale enkingeni sinezulu. Ngeke babopheke sinesona. In the name of Second place. Colossians 3, verse number 1 to 2. It says, Set your minds on things above, not things on earth. When you are a son of Elohim, sikubona ngomqondo wakho ukuthi uhlale ey'ntweni ey'phezulu. Into oyicabangayo asifani nabantu. You are a seeker of heavenly things. Umuntu olambele kubonakaliswa kwezinto zasezulwini. My mind is on something deeper than izinto zomhlaba. Abagijimisa ifame. I'm grounded in faith. I'm seeking after faith. I'm searching after books and knowledge about faith and fire and favor. Bagijimisa ifame abantu, bafuna ukwaziwa abantu. Mina ngifuna kwaziwa ubaba, mina ngifuna ukuveza ubaba. Konke okukhona umhlaba angikugijimela, ngigijimela izulu, ngigijimela ini. My gaze is on things that comes from God. Ihlo lami libheka izinto ezivela kuJehova. Ngakho ngeke ungithole ngibanga into zabantu ngoba nginento zami. Ngeke ungithole ey'ndabeni zabantu ngoba nginento zami. Nginendaba zami, nginento zami. UNkulunkulu ngibizele into zabani eza. Mina ngeke ngimangale kulamalanga kuhleba kuze kuhlebe namadoda. Uzumangala ukuthi hayi man, ukuhleba kwanikezwa enye igender, hayi indoda than fire man. Igama lethi fire. You must be intoxicated with the thoughts of Elohim. Bantu bahlezi babona uhleli phandle, nababona uhleli ngaphandle egcekeni bayibuze ukuthi hayibo uhleli nje ucabangani lapho, bathi umhlaba umshayile uyagowa kanti I'm going, ngiyatravel. Kanti I'm going ngena endaweni eyiphakeme, ngiqonda ukuthi uNkulunkulu ungibana usebenza kanjani. As the Christ, he is the cornerstone. As the Christ, he is the new covenant. As the Christ, he is my covering. As the Christ, he is my savior. As the Christ, he is my crown. As the Christ, he is what I search for. He is my treasure. As the Christ, he is my reformer. As the Christ, he resurrects me. As the Christ, he redeems me. As the Christ, he reconciles me. As the Christ, he raised me from the dead. As the Christ, he insulates me from the fires of the world. As the Christ, he isolates me but imparts me with power. As the Christ, he sends me to higher level. As the Christ, he saves me. As the Christ, he saves me. As the Christ, he makes sure that I succeed. As the Christ, he supervises me. As the Christ, he is with me. As the Christ, he leads me. As the Christ, he tests me. He trusts me. He trains me. Then he lifts me. As the Christ, asesenguNkulunkulu ebuNkulunkulu bakhe uyangiphakamisa, uyangiphelisa, uyangiphumelelisa. Ngidlula ezintweni ezinzima because he is Christ. He is siphunyula ogibeni nabaquphi ngoba unguKristu and uphila la ngaphakathi kwakhe. So while asivikela yena la ngaphakathi, uphinde avikele mina engimthwele. Ayabekho laba uzivikela yena ngoba uhlala kimi, but bese uvikela mina ngoba uhlala ngaphakathi kwakhe. Ngimthwele azathi omnye liya uyabathwala bakhe, but ayigcini lapho. Yathi enye ingoma liyabasebenzela abalikholwa. Omunye uthi uyabathwala, omunye uthi liyabasebenzela. Uthi asethwele abasebenzela, uthi asebenzisa abasebenzela. Yebo baba, ngifuna ukukutshela le nto ikholwayo ayikholelwa mahala. Iy'nyanga ziyesaba, abathakathi bayakhala, iy'gebengu ziyabalisa, iy'nkabi ziyanqapha ngoba Jehova uyakuvikela. In the name of I love this. You are not earthbound, you are heavenly guarded. You are earthly deployed. Awukaboshelwa la mhlabeni, ubekwe amazulu la, u-employe ezulu la, ngiqashwe ezulwini. I told you one of the good days, you are employed waiting for deployment. But namhlanje ngithi you are deployed. Izulu likubeke laphola ngoba udingeke khona. Izulu likubeke kulo msebenzi wakho ngoba udingeke khona. Izulu likufake la likufake khona ngoba udingeka. Abekho labantu udingeka. That's God. When men chase vanity, you chase the velocities of the spirit. Bantu bagijimisa izinto ezingenamsebenzi, wena ugijimisa izinto zamoya. Okugijima kamoya nokuhamba kamoya nokunomoya kuhamba nakho. I can feel ukuthi okay, lento le inomoya. Angihambi nento incwadi ya First Samuel chapter number 4 ikhuluma ngayo elithi the glory has departed. Ah, ngihamba nento ene glory. I'm no longer held up by something of the past. I'm held within the perimeters of something of the present. Ngihamba nento yamanje, ngigijimisa into yanini. I pursue dimensions. Ngifuna into engaphezu kwale enginayo. Ngifuna into enkulu kunale enginayo. I pursue dimensions. I pursue divine realities. Kukhona enye indawo ekufuna kwaziwe nje ukuthi eyakho. Uyangizwa mos? Eyabani lena? Eya. Nabakubuza ngento nje nangabe ufundele kuba uchef, bayazi ukuthi ibhodo wenza njani, uyalishaya. Ngeke kwenzeka angalishaya. That's your reality. There are things ke now ekufuna even in the spirit usipursue. Kwaziwe ukuthi makuya abantu ababheren kuye, they will be fruitful. Makuya abantu abagulayo kuye, they will be fruitful. Jonah or Johanna was known as the baptizer of men. Kwaze kuthiwa John the Baptizer. There was no baptizer before John the Baptizer. He introduced baptism. Abekho laba. He introduced baptism. Then up until now he is known as John the Baptist. So kuthi ngafuna kube nento imasterayo kuthi nayi into yakho. Nobody built a boat before Noah. Noah wakho umkhumbi, simazi ngani uNoah ngomkhumba. Abekho abakhipha abantu eGibhithe ngaphandle kwaMoses. Moses simazi ngana ngokukhipha abantu kuphi eGibhithe. Waziwa ngani wena? Wena ukhulula kanjani? When usiza kanjani in the kingdom? Uyangizwa boss? So you must find that one thing uNkulunkulu akubizele yona, then do it. Then but angeke ukhona ukuzenza lezi zinto lezi usebanjwe kunaka. I hope I'll have time. Usebanjwe kunaka. Some of you nibanjwe kunama bridges now. This is the first bridge. Number 1, my nostalgic covenants, covenants of the past. Abanye benu niboshwe yilento uNkulunkulu ake abakuyo kanti sewayishiya. Former things, former. Isaiah 43 verse number 18. Ngiyangizwa? Remember not the former things. Ungazikhumbuli lezi zinto ezindala, akasekho kuzo. Okunye is not just a memory, it's a magnet. That is why people bathola babuyela nama ex wabo kanti akamele babuyela nama ex wabo. It's a magnet. Babuyela endaweni abakanti ba safe kuyo kanti uNkulunkulu divorced them with that atmosphere and with those people. Sezwana mos? Don't relive what God told you to live. Ungaphindi uyiphile impilo uJehova kususa kuyo. Abanye benu into enibambelele nithe seniphakeme nabuyela kulento endala nanifinisha safe khona. Phuma namhlanje. Some things are not built in sin, they are built in sentiments. So they are built around belief, because you believe ukuthi that person knows you better. Baze bane statement bantu bomhlaba, "Is better the devil you know than the angel in the forest." Sometimes the angel in the forest is better than the devil you know, because this one is already the devil and you know that there is the angel in the forest. Search for that angel. If I bump into demons, man of God, ngenze kanjani? Cast out devils and demons. Find your angel in the forest. Abanye benu nithanda ukuhlala entweni nanoma inganisebenzela. Hamba kulento ekusebenzelayo. Silence the whisper that keeps on saying, "Gone are those days. I was better back then. I was successful back then. Kwakungihambela kahle back then." So ukhulile, neimpahla wayigqoka 2023 mazingakushiyanga sezimbashile. So thi vele suka entweni yasemuva uye entweni ephambili. Sizwana bo? Sometimes hell will not attack with storms, it will attack with stories from the past. Sometimes isihogo ngeke, sathane ngeke akuhlasele ngema-storms, uyokuhlasela ngendaba yakudala. Uhlale phasi ukhulume ngento engakusebenzelanga futhi engeke ikusebenzele futhi. Noma ungaze wenzena into zalapha ngeke uyisebenzise because they are irrelevant now.